Hello? Hello, Ya babe njani? ngiyaphila. Ngiyaphila. Wenzani lo? Ngiyaphila nami. Wenzani lo? Oh, ngihleli. Ngicela ukubona phela. Ingeke ngize ngikwazi esithathu kodwa ngiyagula. Hawu, ngizokwenza kancane. Serious, ngiphethwe ikhanda futhi. Okay, manje phela ngizokubona nini? Eish, angazi yazi ukuthi ngoba ngibhizi kakhulu kule weekend. Okay. Anginankinga-ke babe, so ngizokwenza ofanele. Alright. Awusho mngani wami, wakhuluma kangaka nje these days kwenzakalani ngawe? Oh nango-ke lona sicefe. Konje ngiphila ngikuxoxelanga. Sekhona-ke omunye ngimtholile. Sengibukhona la efonini. Nango. Uye-ke lo. Ayi ungiphethe kahle mfana. Ngiyakutshela. Uzongithela ngisho i-iPhone-ke. Into engingakazi nje ngayicabanga ukuthi uLindo uyokangithengele yona. Awusho mngani wami, what about uLindo uzokwenza njani ngayo? Phela mina bengazi ukuthi niyathandana, nje sekuphelile. Phelile nje mina phakathi kwami noLindo. Yena usumtshela ukuthi sekuphelile noma Ngizomtshela wena? kanjani? Angithi nawe yazi ukuthi vele nje akumele ukuthi ngimtshele. Vele loyana isilima sami. Never mind nje. Kodwa phela mhlawumbe uzomthola azomthanda. Uma Ngeke esemthanda bese kuba ngeke buhlungu kuwena. ngeke ngeke ngeke. Yabona indoda yami. Futhi nje mina ngazi ngoba ngiyamthanda lo musho uLindo uzoyibona nje. Ungadlali phela ngaye, mtshela ukuthi okay nawe sengithole umusha. Ngizomtshela kanjani? Umtshele umhlalise phansi njengomuntu omthandayo, umtshele ukuthi no, sithanda sami ngeke ngisakhona. Kuyi mina ngangimthanda ngisafunda isikole yangu manje uthi ngidliwa kanjani? Hayibo. Ngiyakudliwa nje. Hayibo mngani. Nakhona ngimthanda so ngithengela amagwinya lapha esikoleni phela manje ke lo manje sengithengela iPhone. Yazi iPhone ibiza kanjani? Kodwa uthando kuthiwa uthando alulinganisi, We. alubandlululani. Uthando nje kuba uthando into yenu nobabili. Eya Usukhetha umshaya ungishumayeza, kanjalo. uyangishumayeza njalo. Awukwazi ukungijabulela nje, awukwazi ukungijabulela. Angiphiki mngani wami ngiyakujabulela. Ayi. Kodwa deep down kuba khona lokho ukuthi no kuyahetha kulindo kubuhlungu. Lutho-ke ke fa uzoyibona nje nawe uthi njani nami phela sengimuvile sengithola aba-right futhi nje mina angikho nje kwi-level kaLindo uyambona nje nawe loya mfana phela uyahlupheka-ke uhleli nje egqoke isikibha esisodwa ile phuma yakhe njalo Ngazi Impilo wangcono nje bani. uyayi usalwa, usalwa. Kanti wena mina Hhayi mina ke. ngabe nguwena ongitshela ngoLindo ngoba wena usulastile. He, akale nosathane ngoba mina nje angeke ngize ngibe nenhlupho yakhe ngeke ngempela angikwazi ngempela Ngabe kwashona pho usathi Lindo na this, Lindo na that. Naye kodwa ke lo Yena-ke naye lo musho uzokuhetha. Yena uzokuhetha shem. shumayela njalo nawe Uzokhetha awume vele. kancane Bayenza njalo vele inhliziyo. Hello. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ya, ngihleli nje no-Aphi. Lo lokhu engishumayeza ngey'ndaba. Oh, okay, ukephi? Oh, right. Ngabe uba isikhathi? Oh, ayi ngizokhona ukuza anginankinga. Ngiyakuthanda nami. Ngabe Uzokulimaza lo mfana. ngabe uthi angikushuthe nge-iPhone ka Uzokulimaza lo Ngabe uthi mfana. Awungangishuthi ngawo mina ngiyabonga. Ngabe uthi Ah, mina angikushuthe ngiyabonga ngefoni. uyekuphapha. Ngiyabonga ngefoni Hamba ushuthe yamadoda. ebhisini yakho. Hey. Right. Awukwatele? Sekuyisikhathi eside futhi. Bengisabhizi kancane. Ngiyabonga. Shelo, mfazi nesicefe. Phela-ke nje ayikho nje into engiphazamisa uma sengizobona wena. Ngicela siyofunda. Anginankinga. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngathi awukho right nje yini unani? Ayi lutho mfethu. Ah, ena ayikho indaba yokuthi uthi lutho. Ngikubona ukuthi no awukho right. Khuluma nami unani? Eish, umngane wakho mfethu. Usekwenzeni futhi manje? Hlekisa inhlobo ngawe. Ngikhathele wena. Kahle kahle nje uyanginyanyisa. Futhi nje uyangicika ngempela. Yini ngikwenzeni vele kahle? Awungenzanga lutho. Yabona namhlanje ngibona ukuthi usuku right lapho. Yabo nelanga liyashisa, uyisicefe nalo liyisicefe. Yabo. Indlela eshisa ngayo uthando lami naloya mfana. Mina sengibona ukuthi ungcono ukuthi lento yami afika nawe siyiqede ngempela. Man, ngasukuyenza lo. Serious. Ngasukuyenza. Phelile phakathi kwami nawe. Phelile. Cela. Phelile mhlampe uyongifonela mhla wanemali ngoba okwamanje ayikho into engizoyenza nawe. Bheka sami. Kanti kunjani emhlabeni? Mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe akamthandi. Usacabangela imali phela ngoba wena usafufusa. Hayi, kulungile kodwa. Noma ayikho into engizoyenza. Kodwa-ke ngiyazwelana nawe. Yeah. Ngiyabonga nje ukuthi uvulela isifuba sakho kimi wangitshela konke. Kube kuthiwa unguye umuntu bezothola. Kodwa ngiyathemba naye uzorealize ekugcineni ukuthi lento ayenzile. Ngixolele. Baby, belunjani usuku lwakho namhlanje? Usuku lwami belulude kakhulu yazi mama. Uzama ukukhathele. Ngiyajabula kodwa ukuthi usukhona la eduze kwami. Ngempela. Okay. Kodwa phambi kwami. No. Muhle yazi. Angeke bezuyishela intombi embi. Ngakhetha mama. Engakhetha. Ya, kufanele. Nokudumisha sona. Banike loyo. Ufunani manje lana? Kwenzakalani manje? Ufunani lana? Ubanike manje lo? Ubanike manje lona? Ufunani manje lana? Awukwazi ukuthi uzongibuza ukuthi ubani. Baba Lusinda. Kahle. Asikhulume la emnyango. Mina ngikhathele lento. Angiyindawo. Angiyindawo. Ehlisa umoya. Ha! Shuthi Sithando intombi yakho, shuthi intombi yakho Sithando ukukhulume sayini. ngokufana. Angiyona intombi yakhe uma wengane yakhe. Kahle kahle ungitshele ubalo. Ubalo okanjani? Wena ukanjani uthi ubuza ukuthi Awukwazi mina uzongibuza kanjani? ukuthi ngikanjani. Wo wo wo. Yami. Thandiso. Angiyindawo ungawongichazela ukuthi lo ba. Usungikhomba Awuyindawo. sisi ethi mina nginegama. La- la. Negama mina. Ehlisa umoya. Kodwa wangitshela ukuthi Thandiso, akekho Thandiso. omunye umuntu wesifazane othandana naye ngaphandle Thandiso, kwami. lalela lalela lalela. Musuke ungichazela. Obe ungihlanganisile Manje nawe. usuyangichazela. Namhlanje kuyaphela. Akwenziwa Kuyaphela kanje. liwe. Kuyaphela. Ehlisa Bekhona umoya. Ungenaphi? Awuthule wena. Angihlangisi mina. Thandiso. Hawu. Cela uhambe la. Angihambi ke mina la endlini. Ngicela Mina bengakuthandi. ngichazele. Sengikutshela iqiniso ke bengakuthandi. Uma wey'ngane zami lo. Nangu umuntu wami. Mina ngiyini? Engizokwakha naye. Mina ngiyini ke? Ehlisa umoya. Mina ubungiyuza nje. Ubungiyuza. Ngicela uphume uhambe. Ulungisani wena? Ngicela uphume uhambe. Hayibo. Ungazolwa la. Ngicela uphume uhambe. Angihambi. Thandiso hamba. Hamba. Angihambi. Mina ngikhathele. Ngikhathele Hamba. vele.